Uyabona ukuthi usukhuluma noba nguskeleton mina ngene uBlade. Yazi mayikubuka. Yazi mangibona amalips akho uvele nginyanye. Wena. Wasuqabulana nomunye umfana uthandana nami. Sithando sami. Ngiyavuma wonke amaphutha ami. Ngikuthembisa yonke into yenziwa ngokuphazuma kweso. Kongasiyona inhloso yami uqabula uBlade. Yazi ngiyayisola ukuthi angibonani la kuwena. Sis man. No skeleton. Amagama akabuhlungu. Please, cela sikhulume kahle. Ufuna ukukhuluma nami kahle? Wena, ufuna ukukhuluma nami kahle? Ngalo mlomo athi wamqabula ngawo abafana. No skeleton akuselona iqiniso lelo. Mina ngihamba ngiqabula abafana. Selokhu saqala ukuthandana, ngiyaqala ukwenza iphutha nje. Ungitshela ukuthi iphutha man. uBlade untshela ukuthi wena ulokhu uyifunela kuyena ulokhu uyisondeza kuyena